Hello. It's Mr. Fantonder again. Yeah. Mr. We cannot talk together, but we can sing together. I want you to listen because I don't have time for this, right? You can take whatever decision after, okay? If you have a problem with communication, I can get someone to come in here and translate for you, okay? Now listen to me. This is a case against you, right? There is 2 patients, right, that are sick at the hospital right now as I speak, right? Yeah. They actually have confirmed that they've been using one of your mutis. No, athi umtolikela kezwa lo. Lalela la mina isingisi ngiyasazi mina ngiyona inyanga engafundi engazongijwayela kabi. Lalela mnumzana lalela. Umlungu uthi wena uthakatha abantu. Hey, lalela la nikeza yena umlungu lo mina ngafunda mina e-university. Nangu umlungu ufuna ukukhuluma nawe. Uthi umlungu Now these 2 patients been using your mutis called Nges'bushebushe and Ingane Nini. Okay. Umlungu uthi uthakatha abantu nges'bushebushe uyezwa? Hey, lalela la wena ungazongitolikela ngisona isiphukuphuku mina ngiyamuzwa leyo nto leyo. Qhubeka mlungu. Now, do you agree that Nges'bushebushe and Ingane Nini is your muti? Uyavuma yini ukuthi wena umthakatha? Lalela umthakatha osandwenzani mina ngithakathi mina ngiyalapha mina. Ngivusa indukuzele engavuki. Okay, you joking about induku, right? Who you want to beat up? Uthi umlungu ucanga ukuthi uzoshaya abanye. Lalela la ungangenzi isiphukuphuku wena nalomlungu wakho obhedayo la. Akakhuluma isingisi nami. Alazongifakela isifanelo sokunuka yini. You're getting very worked up now, okay? Now, there is a case that's been opened against you, right? Now, these people want you arrested. Unecala uzoboshwa ngokuthakatha. Man, don't talk as this. There's no need to be worked up, Mr. Okay? Mr. Kela, I'm trying to help you, okay? Now, the police are looking for you already. There's 2 cases been opened against you, right? These allegations are making against me. I wish my lawyer could be present. It's okay, it's okay. Your lawyer can come too, right? Okay, your lawyer can come too. Address. I won't give you my address where I'm staying. You Uthi umlungu ungamletha ummeli wakho kodwa. Kumtshela hathi mina I'm conservative. Let ayikhulumayo. I don't need any explanation from a second party. Uthi futhi umlungu wena akusesiyo lebe sikhuluma nawe eqaleni uyiqoki. Phutha ke lapho. Uthini unhlahlacele. Uthi umlungu uswitchboard wenyanga ni wena. Hayi angaze bo switchboard kodwa ngisathi uthi wenza iphutha uyena unhlahla lwade ekhuluma eqaleni. Uthi umlungu kuwe. Hayi woza usukutolika. Uthi umlungu kuwe mana phela umsebenzi wami lo ufuna ungiphuca ni. Othi ngikhulume naye lo baba. Nibangaki kanti uthi umlungu nibangaki kanti? Nonsense. Noma sikaba u10 kodwa ngitshela into eyi1. Uthi umlungu sicela ukukhuluma nomuntu wangempela hayi fake. Hayi fake le khulumayo. Wena uyifake wena kusho umlungu. Nana-ke ngixoxela into ongayazi. Imithi yami ithi yonke itestiwe laboratory. Khuluma naye mlungu nangu usesedela. Okay, Mr. Kele. Yeah. You are live on Alex and the Morning Crew. Uyayenzi le nto madoda ngomsakaza ngezulu menze ngithatha kancane. Prank call on Gagasi.